Bingelela umphathi wohlelo, bingelele umfundisi noma umfundisi, umambishopi, uholi bonke bebandla, okwey'gaba zonke ey'khona, abangcwele bonke abakhona, ngiyabingelela ngegama lenkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu ekuseni ophinde waba muhle wasipha ithuba lokuba sibe ndawonye kuba sizomkhonza. Ube umusa wakhe nothando lwakhe kuba thina sikhona kuze kube manje. Hayi ngoba singcono kunabanye kodwa umsa wakhe. Praise the Lord. Impilo ifanele simbonge uNkulunkulu uma ngabe sisavuka sikwazi ukunyakaza. Praise the Lord. Silala nabanye sivuke abanye kuthiwa bangesavuka. Ukuyibona uvula amehlo ukwazi wehlika embhedeni uhamba unyakaze. Fanele umbonge. Praise the Lord. Akukho kuhle ensukwini esikuzona. Ukumbonga uNkulunkulu kuphela ngoba uyena yedwa osinika ukuphila. Ngimike la namhlanje kuba sikhulumeni ngezwi lenkosi esencwadini kaMarko 10 ozomfundela uzoqala kuverse 46 verse ehlike azafike laphaya egcineni. Siyoba-ke sesikhuluma ngalo bese siyehlukana okwanamhlanje siye esidlweni senkosi. Ngizozama ukuba ngisho lowo ngafitshane bese siyehlukana. Ake ngifundele. Haleluya bancane. Fundela kanje bancane. Isihloko sithi Ubartimewu Impumputhe. Khona bafika eJerikho. Kwathi saphuma eJerikho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu. Indodana kaTimewu Ubartimewu, isinxibo esiyimpumputhe, wayehlezi ngasendleleni. Wathi kuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Abaningi bamkhuza bathi kathume, kepha kwayikhona wamemeza kakhulu ethi, ndodana kaDavide, ngihawukele. Wayesema uJesu wathi, mbizeni. Bayibiza impumputhe bathi kuyo, yima isibindi, usukume uyakubiza. Yayisilahla ingubo yayo yaxhuma yaya kuJesu. uJesu washo kuyo wathi, ufuna ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye, Rabuni, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, hamba, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho yamlandela endleleni. Babegameni likaJesu Kristu waseNazaretha elophilayo ngamandla, siyabonga nasekuseni Nkosi izwi lakho seluyile. Siyakukhuleka egameni likaJesu, sinikele ukuphila kwethu, inhliziyo yethu kuwe Nkosi, mana nenceke yakho, sakhuluma kwentando yakho, in Jesus name, amen. Sifunda-ke le ndaba bazalwane ekhuluma ngokuthi uBartimewu owayekade eyimpumputhe kwasekuzalweni futhi ezalwa emzini
ompofu. IBhayibheli limveza njengomuntu oyimpumputhe nomuntu oyisinxibi. Okusho ukuthi umuntu ongenagama emphakathini, nje umuntu ongeyilutho. Amen. Uma abanye abantu beba namaplani abazovuka bawenze, yena akanayo iplani yinye kuphela eyokuthi avuke ayohlala eduze nendlela la kuzodlula khona abantu, aqale ukwenza adume ngabo okwenziwa abantu abanxibayo. Amen. Uma ngabe esekhathele umuntu onxibayo umemeza, ufaka imali ehuhlweza ethinini ukuze anyakazise, aphumuze iphimbo lakhe lokuthi ngisizeni, uzwe nemali ekhalayo ukuthi ngaza kuyabheda. Uma uthi uyabheka uthola uba nengubo ayigqokile ngeyonxiba. Amen. Hallelujah. Kodwa kunento engithandayo ngalelanga lomuntu ongeyilutho kangaka. Uyavela ukuthi wayehlale enalo lolithemba loba ngelinye ilanga namngobona. Praise the Lord. Ayibonge Nkosi. Uzwakala uma ngabe uzwakala umsindo woba uJesu useyaphinda uyaqhubeka nendlela eya eJerusalema bonke amalenkosi ohambeni lwakhe lokuyokwenza lokho ayokwenza ethempelini. Ngesikhathi ezwa umsindo wabuza ukuthi owalo umsindo wathiwa kudlula uJesu waseNazaretha. Amen. Nabantu abaningi babememeza uJesu waseNazaretha, abanye bememeza bengabaza bengamboni ukuthi umsindisi. Kodwa Impumputhe esinxibi mayizwa lento yokuthi umuntu odlulayo namhlanje uJesu waseNazaretha eseyenyakazisa, alibonge igama lenkosi lithi iBhayibheli yena katsho ngokuthi Jesu waseNazaretha, kodwa wathi Jesu ndodana kaDavide. Amen. Uma ngabe ejondelo gama Jesu ndodana kaDavide, igama elisho kanjalo livuma kuba uMesaya, uKristu usefikile. Uyena lo wathi umemeza, wangamemeza njengesulu. Yes. Ndodana kaDavide ngihawuke babesathe bayamthuliswa, ake uthule. Ngamanye amazwi wena muntu ongenalutho lithi waqhubeka kumemeza. Ndodana kaDavide ngihawuke. Lalela, labantu baningi abamkhuzayo. uMateyu yena baveza bebabili, kodwa lafuna khona uvezwe yedwa. Amen. Amen. Bebaningi abadalathule, kodwa lithi ngesikhathi betho njalo wekhulekile ndodana kaDavide ngiyawubele uJesu walizwa iphimbo elingamemezi njengendodana yombazi.
Yeah. Wama wathi khona umuntu ongaziyo la. Khona umuntu ongaziyo la. Lithi iBhayibheli wama wathi mbizeni. Yeah. Sebantu DLAMINI ebebekade bethi akathule ngoba bayilutho baqala bamisa kuJesu sebeqala bazenza kanibangcono bathi isibindi uyabe umisindisani ngoba bevele ememeza ndodana kaDavid. Wonderful Jesus. Hawke beza naye uma efika uJesu yambona vele ukuthi akaboni kodwa ufuna kusho yena. Ufuna ngikwenzele. Amen. Wayesethi labuni mfundisi omkhulu kuba ngibona. Amen. Praise the Lord. Amen. Uyawazi amagqatha anjwa Impumputhe. Uqale wambona ukuba uMesaya. Umesethi ufuna kwenzeleni. Wayesethi mfundisi omkhulu. Ongalingani nalabo abamthulisayo kuba ngibona. Hayi Nkosi yami. Amen. Wayesethi hamba ukholo bakho sekusindisile wabona khona lapho lithi iBhayibheli wamlandela. Yeah. Amen. Amen. Ngethanda le ndaba. Iyo umuntu ongelutho. Bengifuna ukuthi siphila empini yesitha esihlala sinyenyeza kubantwana bakaNkulunkulu. Uma wewatshela benganisithi vela ulutho. Ulutho wena. Praise the Lord. Uma ngabe uJesu wama walalela umuntu obukayo emgaqweni kangakanani wena owazalwa kabusha wayinikela kuyena wakhetha igama lakhe kodwa ngenxa yokudebedela sawubona wangathi awuyilutho. Wonderful Jesus. Praise the Lord. Ulutho wena. Uma beka Sathane esegqokise ingubo yokunxiba khona ukuthi umuntu ayigqoke yokunxiba ethandaza khona ukuthi noma ethandaza kodwa thandaza kuyanxiba. Ulutho wena. Thank you, Jesus. Konke lokho kwehlelayo ungakhohlwa ndodana kaDavid. Hawke alibonge igama lenkosi. Encwadini kaLuka kunamavesi athi owesifazane wekade ebonakala engento yalutho waya kumahlulelo ongalungile walokethe ngizwele esitheni sami ngoba uyena okufanele axazulule inkinga. Lithi naba wena ufuna ukumsiza kodwa wathi ngenxa yokuthi uzomzuka uyabazwela abantu. Thank you, Jesus. Abakhala kuye imini nobusuku ungahlehlela emuva ngenxa yekhukhula nangenxa yevumvu uphila ukwena ndodana kaDavid. Ngeke mawukwazi ukusebenzisa leli gama ulokhu ugijima uphela abafundisi abangcono. Almighty God. Unangcono wena. Ohlala kuwe hayi uDLAMINI ngoba uyahamba yolanda kodwa esikholo uye akalala. Mawuvuka ebusuku uthi ngihawukele. Wonderful Jesus. Unangcono. Unangcono. Hallelujah. Phakathi kobusuku izinto engangakahle uthi Nkosi ngihawukele. Uyabona
izimo zimelana nawe. Useduze, uhlala nawe. Miyakazise amen zonke SSERMON ngoba uhlala kithi. Almighty God. Praise the Lord. Akahlali wamfundisi. Akahlali esontweni. Uhlala kumuntu. Kukuthi umnyakazise la ngiyehluleka ngiyesaba. Ayibonge Nkosi kunomuntu esithi mayifikelwa ukwesaba sihlethele kuyena siyiqinise kuyena. Uthi uDavide ngezikhathi zobunzima ngahlethela kuyena ngeqiniso. Sinomuntu esiqinisa kuyena. Loyo uJesu. Amen. Loyo bantu bazalwane uJesu uyabona yonke into esehlelayo kwesinye isikhathi akuyona ukusibulala kodwa ukuthi sifunde. Praise the Lord. Benazi ukuthi lithi iBhayibheli icela zonke zethu zezwethile kodwa futhi yena uJesu athi konke lokho kunye ningakunaki funani kuqala ngoba yena uyakwazi. Amen. Kunjani bazalwane? Kunezinye izinto esiyithandazela umfundisi esingeke siyithole esithi uma siyithandazela uJesu abona asinasidingo. Ngiyakhuluma. Yabona besathe ucelile. Kwesinye isikhathi yabona Jesu ngeke akunike yona. Iyona yokubulala. Afaka amabhleki kancane athi akuthi ukhula kancane awuthi uqina kancane ube nemasela lokuyithwala into ecelayo ukunika ngesikhathi esifanele. Alibonge igama leNkosi kodwa nayi into esenhlizweni engithanda ukuyishiya nabantwana bakaNkulunkulu ukuthi izimo zonke esibhekana nazo nesifika kuzona akuzona ezokusibulala. Ezinye zazo suke zosifundisa ukuthi singazethembi kakhulu. Ngoba kuke khambela endleleni uzugcina sokuzethemba kakhulu. Uzethembe uze ukhohlwe ufanele umethembe. Ekithi iBhayibheli uyasintshapha maselunzini. Impilo ike ifike babumlambo lakufanelele wena njengoba umlambo nolwazi lonke nokuthandaza kwakho ubona bangathi asebe ngidinga ukugcwalayo. Unjalo. Kuthi masawungane uthi kuyamangala ingabe nomhlangano uthi uma sibheke emuva Siyamangala. ngoba ubaba kanti umenathi ngabe sifelele. Kunezinye indlela esidlula kuzona uthi masungaliqonde hey Nkosi kuba bewungekho ngaba ngikho. Mighty Jesus. Kunezimo bazalwane esidlula kuzona kodwa into esenhlizweni yakho uJesu walalela umuntu onganawo umuntu ophakathule. Wow. Amen. Sinento esiphethe. Amen. Lithi iBhayibheli ngalento esiphethe singadiliza intaba singazithuma sithi asiye elwandle ngakebhekthini. Amen. Kunezinye izinto ezima ngaphambi kwethu kwesinye isikhathi njengebandla fundisi kwesinye isikhathi njengawe ngamunye nanjengamunye kufanele ukuthi into engidlile ngiyisebenzise. Asibona abantu bokhala zonke insuku. Kodwa uSathane uyithonika kanjani mayithonika lezinto mamfundisi meke zithathakaka uvela athi vele ukholo wakho kade kwabonakala ukuthi kuyinto akwenze nje ukuthi ukhalo ungabaza ukuthi kona ngangeke ngasindiswa. Kunabantu owathotha ungabaza ukuthi wasindiswa kahle. Sathane mezitele ngokufika. Uhlale batshena noma silendle uyabona umuntu ake kubonakala abangaye ezulwini. Uyazi ukuthi ungazi ukuthi izona abantwana bakaNkulunkulu abazona izona uSathane vele abagumuza ukuthi wena wawutshotha. Exactly. Yes. Lesasona sokutshotha asake sikhulume umuntu sema ngaphambili esekhaya. Kwenye inkonzo elandelayo athi
Uyakhumbula wena ukhinya lowamuntu uhlala nje enza ukuthi ingqondo yakho ayilokhelemo make kwethuke akwenze ube yisathuleki. Ngizothi wena uyisona isathuleki udlula empeleni wathi umhlabeleni sidlula esimeni esinzima kodwa siyanqoba. Udlule uma ubonakale unqoba. Hayi kuthi umuntu ezathi ungakwengilela njalo uloku ugijima emveni koba efundisa kuthiwa kovalo amabhadi mntawuyinikela kujesu kuvala umnyango. Utshelwa yimina umazwa ngethi umuntu wofika ebona unqanyulwa amathesi uyoya kuloyo muntu mangabe ungakhululwanga kulento yongabazi. Ngoba bonke abagcwele lapha abantu abagcwele into yongaba make bathathi hey Nkosi yami hey ngiyawakhumbula amazwi akho mawuke yingalo sithi umuntu oyinikela kujesu sithi wayifaka inhlanhla ekhaya. Uma umuntu wazinikela kujesu uyavala umnyango wamaphathi nabantu amnyama nokubatsho abantu bombesi. Bakwekotha batholakala ukuthi bathi umuntu ongakhwazeki into eyayithala amakhwazeke wavala umnyango. Ngokwehisi yasekhaya ngabe ninakoda wamfika sebangikhwaza bekunesimo sokwazi nemvelo nje yangakhona inesimo mabulalana ngokwazo kodwa kwavala umnyango. Ngisanga namhlanje ngithi uJesu uyaphila. Usibona ukuthi uSathane kokudelela kanjani. Wake wathi ngomunye umnyaka ngilandela umuntu wetekisi la ngoba amatekisi abaningi babo bahlala behlomile ayibonke. Ngathi nje ngicela indlela ayokudlula wavela waphuma esePettisburg kwakusaphila uMamkwele. Ngambuka ngathi manje ujuthi ngathi ukuthi ngifuna ukudlula nami ngavele uyabogoloza nomagolozo nawe ungazi ukuthi ukhona ngathi ngifuna ukudlula. Ngisho ungaPettisburg kodwa ngakhuluma njengomuntu oPettisburg. Amen. Ngathi ngifuna ukudlula. Wathi manje awuboni manje ndisangathi wena ubona fanele wethisele eceleni. Uma wethisa wena wethisele eceleni. Wathi ungazi ngathi baba ngathi ukuthi nawe ungazi. Ngisho dololo enguliphethe ngazi nje igama likaJesu uma wetho sithika ngakho ngegama likaJesu akazumthumulu waphindela emuva elikina ikhanda umoya uyajuluka wathi bese hambile umamzane wathi uphethe vertical. Sasilandela sesofathelana kabuhlungu sicupha. Ayikashanga echitha. Iyavala umnyango ungahambi dlala abantu ugijima kunabantu Nkosi yami abagijima noma sebephunga. Baye ebusuku ngoba lezinto ikhandula ebusuku. Uyekulala uphumule ulungele ikusasa. Uma sinoJesu ukususelweni Impumputhe akwenze kuvuleka amehlo. Ngithi leli verse ngesikhathi sokuma iyaphumula imboyo yomlilo. Yezinkolo yomuntu ongaboni akakaboni kodwa into yokucela wayilahla phansi. Uya kuJesu nje ingubo yokucela useyilahla phansi. Usela ngento yodwa yokuba abone. Amen.
Ungahlali nengoyini. Funa ngikwenzele bangibona. Amen. Hamba kholo kwakho. Ngizothi mina lembo bhekene naye. Mayibaleke. Ngiyazi uphila nasiphila nabantu. Mama bezishaya bakhomba izinto eziningi ongazenza bese kuyalunga ongazenza bese ungavumi usathane akudonsele lapho mkhulu ongakuthina kunoseswe ungabaleki ungahlelele unganenzi iphutha unento ongayisebenzisa kuvuleka indlela unegama likaJesu ongathulisa imoya kuthiwa wahlala kanjani ngahlala ngoba unegama engiphethe igama likabanelo igama likaJesu unekhathi afanele abantu ophila nabo bathi kushuthi kunenyanga ayihambayo awunenyanga ehambayo uhamba ngegama igama likaJesu linamandla okugudluza intaba phambi kwethu linamandla okusivulela lathi wasibhale lokho uyabo mangabe sethiwa liyasebenza nawe uyaliphutha lisebenza fanele bavalele ngaphandle akumnandi ukuvalelwa ngaphandle kuyakhaliswa uma ukubuka ngokwenyama kubuhlungu kodwa babathi kusungaphakathi nawe futhi uyibuza ukuthi ngifike kanjani ufike ngoba bavalele umuntu ongavalele. Amen. Sesiyatandaza asivalele. Amen. Siyabazalwa masifunde ukusebenzisa kahle wasebenzisa kahle Ubartimewu wasebenzisa kahle ezwile engazange ngibone wathi manje wathi phela loyo uKristu loyo uJesu loyo umsindisi oyosindisa isona phinda sindise lezifo kuyena oyovula impumputhe amehlo ukuthi kusefikile engangizwe ngaye sephele unxiba ngehlukana nawo umpumputhe lithi wasukuma wangahlala phansi wamlandela. Uma ubuka ezinye incwadi zithi kwasekusele isonto elilodwa uJesu abethelwe. Nangakwena ngibona ngathi umnyama kakhulu sekusile sebenzisa igama likaJesu hayi kusebuzosa sekusile sebenzisa igama likaJesu sime ngenyama. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Siyabonga baba wethu ongcwele egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophakamileyo. Siyabonga emini uNkulunkulu wethu ongcwele ukukhuluma kwakho. Why should you put God first? You should put God first because God put you first. God in Christ put us first. And I want to challenge you today, friends, to put God first. How do you put God first? Seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you.